Sawubona Abuti. Bingelela izingane. Sanibona bantwana. Senekulungela ukufunda isiZulu zingane. Okokuqala, niyawakhumbula lamagama. Shono emva kwami. Umgexo. Amacici. Isigqoko. Isikhwama esincane. Manje ke asifundeni amagama amasha. Shono emva kwami. Ijazi. Amabhuzu. Isikhafu. Ibhande. Ibhantshi. Kuhle, sekungaweke manje. Ungakuthola kuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. A. Wenze kahle. Lokhu ke ungakuthola ukuhunyushwa okulungile. Ingabe ngu-A noma u-B noma u-C. C. Wenze kahle. Phambi kokuba siqede, sekuyisikhathi sebinzana losuku. Shono emva kwami. Uqokani eBhishi? Uqokani uma imvula ina? Uphathani eBhishi? Uyabona ke kulula. Sekuyisikhathi sokufunda nokubhala. Ninazo izincwadi zenu zingane? Uhambe kahle Abuti. Salani kahle. Sizobonana esikhathini esizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to. Re mo kgweding efe?